ngey'khathi zikaBhombela indlamhlathi kaMayisa laphaya eThekwini ekhoneni lika-Point Road noBoscombe kwangena ulwandle kwabiza yonke uhlobo lomthandazo lonke uhlobo lomfundisi ukuthi akuzokhulekwa lubuyisele emuva, hhayi kwazanywa kwayinhlanga yimunga nomoya. Kwaba khona isalukwazi somlungu esambona uBhombela ebhabhadisa abantu ulwandle linamandla, kodwa kwafika uBhombela lwehla ulwandle namagagasehla wasecela ukuthi akuhanjwe kuyobizwa uBhombela. Hhayi nangempela kwathunyelwa umfana womlungu wafika walendlala udaba wasemcela ukuthi akangene esithuthuthwini ukuze kuzoshesha. Waze uBhombela cha mntanami, uNkulunkulu kayigibeli imoto yomuntu, hamba ngizokufica phambili. Okwaxaka umlungu ukuthi wathi efika phambili wafika uBhombela esekhona. Yabuza indlamhlathi yaMayisa ukuthi wena ufunani la, ebuza ulwandle. Wasebuza nokuthi kwenzakaleni, bachaza wathi cha, kukhona odobe ngenyama engalungile, inkosazane yamanzi yadinwa. Waseqala uBhombela yenza umsebenzi wakhe, walucenga ulwandle walitshela ukuthi mhlazane sikudala la sinoNkulunkulu sinobaba, asikubekanga la, buyela emuva la esakubeka khona. Hhayi nangempela ulwandle laqala lahlehla, wasondela uBhombela lahlehla. Hhayi ushemva uNkulunkulu kodwa.